Sikephi baba Mshumayeli la? Njengoba sila siseplane Size kubani la? size kushemba unyazi lwezulu. Hawu, uShembe ngibona phela ufaka amafoto kuna mangingabuka ngoyisela semhlabeni ubusa bufana. In the bank you lose. Manje Ubuso baba. sengisho ukuthi efoto leli mangibuka ubuso obuvela kulo nakuleli foto abafani yabo. Manje Shemba. oh kanti yini uShembe makuthi uyazi wami? Umongcwele. Oh, lo mongcela ukephi manje? Ibona ufika umbathe lo wakwashemba usebenze ngayo. Umbethe ba manje? Umbethe unyazi lwezulu manje. Oh, cha ngicela Izolo kade umbethe inkosi uthi ngolomakhosazana. Thange kade umbethe inkosi inyanga yezulu. Endulo kade umbethe ilanga. Inkosi ilanga. Ndulo kade kubaba mkhulu ubhombela umnyakazi webandla. kodwa usamunye. Yebo. Manje Shembe munye. Manje ubona ngani ukuthi hayi uye lo khona izimpawu Ubona ngemsebenzi. khona imisebenzi ongayikhumbula nje yenziwa ile ndawo enkulu ephambi kwethu. Yenziwe inkosi unyazi lwezulu. Awusho kodwa phela baba. Lalela la ngikutshela ngithathe kade kwisimayo ngolwesithathu angithi. Baba noma ngiseyingane kodwa ke ngizwa ngawo. Ngolwesithathu kule viki leli. Ngolwesithathu kade kwisimayo. Ubaba mke isimayo ngale tempelini ebusuku lesithathu. Kodwa futhi wasindisa ingane ngale. Ngalo lwesithathu ebusuku. Shembe ingane binani? Ingane binezizwe ihlanya. Shembe Ihlanya isangena ihlanya Dizimali ihlanya. Shembe Yengwa kahle. Uma isisimayo ngale ngolwesithathu ebusuku usindisa ingane ngale. Engaze ngayiqambe igama ngathi uManikele. uManikele. Hawu lisuka phela lo gama manje uthi uManikele. Angazi igama labathu bani kusho ukuthi nangahlolo ngasethi mina uManikele. Oh, hayi kezwa. Ngolwesithathu lo viki leli. Ngiyengizwe mebe kubona abantu bathi babaka nokuthu. Yebo baqinisile. Khona indaba wakho ayixoxa nje. Kwenzakalani? Angithi manje ngangixoxa phela indaba uShembe engiphukudla ngilambile kwakuyinkosi uthi ngolomakhosazana. 2005 ngisemzumbe ngilambile ngenalutho endlini ezingane ikhala unkosikazi ikhala ingane khale lunini nazokhala kimi ungasebenzi yebo kwase kwenzakalani bese ekhala unini ezakumina mangilele ebusuku aqhamuka inkosi uthi ngolomakhosazana ihamba nomkhulu ubelo ozala uma Shembe inkosi uthi inkosazana yayikhanya ilanga Shembe iqhamuka inkosi inkosazana ebusuku ihamba nomkhulu ozala uma ubele isithi inkosi kumkhulu bele uyena umzukulu wakho lo wathi umkhulu inkosi yamakhosi eshe enkosini uthi isithi inkosi uthi ngolomakhosazana yakumina kwako wanye ebusuku ithi nginalalela ke mfana khona umlungu ethi uMathinto nesitolo oneplazi odayisa ngako konke nje unenkontraka yama-blocks unesitolo sokudayisa ukudla uneplazi unenkomo ufuyile unembuzi unakonke uneplazi inkosi singithuma kuyena-ke yathi angivuke ekuseni ngihambe ngiyeke nalowo mlungu uMathinta ngizofika inkosi uShembe inkosi inkosazana wathi angivuke ekuseni ngiye kulo mlungu lo mlungu uzonginikeza ukudla ngizofika mina kulo mlungu uShembe uzobe sefikile kulo mlungu uzongikhulumela kulo mlungu wathi hamba mfana uyongifica kuyena lo mlungu ngizokhuluma naye akunikeze ukudla Shembe ngavuka-ke ngamtshela kunkosikazi-ke kwathi ekuseni ngase ngivuka sengihamba mangihamba ngathi ngifika nje kuyena wangibuka umlungu engangaze eqala ngqano ukungibona kwakumsombuluko ubhizi ulungisela laba abanye bazothenga inkomo naba bazothenga ukudla nabantu kuyasetshenzwa nje egcikeni eqala ngqa ukungibona umlungu wathi kumina yakhehla ngathi mina yebo mnumzane wathi ufunala ngathi mnumzane ngizothenga ukudla wasethi kumina-ke kulungile kangimlinde ngamlinda walungisela laba waqedwa esengibiza ngenaphathi esitolo wathi angithathe yonke inhlobo yempahla engiyifunayo Shembe angithi uShembe usemembethe phela uShembe ubaba uThingo wathi uyena owasho wathi-ke ngizomfica laphaya wafika wambatha lo mlungu yabona akuseyena lo mlungu sekuyinkosi uShembe uThingo unkosazana sesebenza ngalo mlungu kimi uthi umlungu kumina ngena uthathe yonke inhlobo yokudla oyithandayo esitolo ngangaphethe ngisho isenti ngangena esitolo ngaqale ngathatha ngelokhuze
ngathatha ngobhasikidi nami ngithatha ngokwesaba phela ngisaba ukuthi mhlawumbe uzongibuza ukuthi ngiphethe enye imali hayi wangasho lutho nje umlungu baningi abantu bayathenga labakhokha mawulayini abantu baningi esitolo bayathenga labakhokha yabona hayi nami ngithathe ngobhasikidi wangibuza umbuzo kumina wathi usuqedile ngathi mnumzana ngaqedi wathi carry on qhubeka uthathe ngagcina sengidonsa inqola ukudla kugcwele lo basket ngagcina sengidonsa inqola sengilayisha enqoleni amaphile erice amaphile empuphu itambo obhontshisi yonke inhlobo okudla ongayicabanga ngayilayisha inqola qala kugcwala thulile nje angibuka uyayaluza la nabantu baningi bayathenga ngayilayisha inqola qala kugcwala wathi kumina have you finished usuqedile ngaphinde futhi ngathatha enye inqola futhi ngayilayisha futhi yesibili yagcwala wathule nje wangibuka ayithi manje wanginika phela iqholo njengoba lengibuza usengiqedile yini ngayilayisha futhi yesibili inqola yagcwala ngaphinde layisha esithathu futhi inqola yagcwala ngalayisha esinye inqola zaze zaba u15 inqola zigcwele ukudla yonke inhlobo yokudla engayithathayo wangathi uyanginika nje ushembe uyangibuza umlungu ukuthi usuqedile ngendlela ushembe uyanginika igunya aqhubeka uthathe ngalithatha ngalayisha inqola zaba u15 kwazizo obhasikidi aba u10 leyinqola ezu15 ngalasha gcwala phwami imoto yomlungu uthe suku umlungu wabiza umfana wakhe uJohn wathi akangilayishise le mpahla emotini wayilasha gcwala phwami impahla emotini sasuka lapho usethi umlungu usethi kulomfana wakhe thatha lo mnumzane umgebisa umthathisa impahla yakhe ahambe la esitolo sengiyithathile yonke impahla ngaqeda angivaze ngikhokhe ngishisete limnyama leli athi gcwala amazwi ashwa inkosi uthi inkosazana ukuthi ke ngiyoyifica isikho nyonya iyona yangena kumlungu iyona yaphenduka umlungu yasebenza ngayo umlungu nkosi uthi inkosazana ngalayisha inqola zayezangaphezulu ka15 zagijima ko30 layisha ukudla kwagcwala ivan yomlungu kwagcwala phwama ukudla yonke inhlobo okudla ongayicabanga inyama amaklabishi izingoti amethisi yonke into no parafini yokubasa nezitofu yonke into ongayicabanga ngalayisha ngafula kwagcwala inqola zaba u25 inqola obhasikidi baba u15 obhasikidi yase ngiyafula nje nami ngiyafula uthe ushembe ngiyomfica esitolo ngalayisha yagcwala inqola nyaya nje phwama wayesethu umlungu zagcwala inqola ngayilasha emotini yagcwala phwama imoto wayesethatha inethi wayikhava ngenethi wayesebuza umfana wakhe uJohn wathi John thatha lo mnumzana umgoduse ahamba ekhaya nale mpahla angivaze ngikhokhe ngisisenti ngegama lenkosi uthingo lwenkosazana Shembe wagcwala ukukhuluma kwathi uNkulunkulu Shembe cha hayi zinqunywa amakhanda ziyeke baba maningi amadatha engakunika wona maningi Shembe inkosi unyazi lwezulu yashaja iselfoni yashajela intombazana iselfoni ngesihlabelelo ngeke wena ukwenze lokho wena kodwa ushembe unyazi ngoba njoba ngichaza ushembe munye kodwa usebenza ngeziqu yabona njoba sasibona uphombela nje uyena lo sewunyazi namhlanje Shembe yasishaja kanjani ngesihlabelelo yangizwa kahle lalela ke kwakusashunyayelwa ngangehle esitimeleni ngiphuma koshumela kwakumsombuluko Shembe uma sengibuya esitimeleni ngisesitimeleni sima sesiqhamuka eSosethekwini sasebenza itimela ngakhuluma nje lalibalela nje ilanga ngangaphuthwa ngalele ngathi sekuyinkosi unyazi lwezulu ngathi baba Shembe nyazi lwezulu ngilambile ngicela ungiphe imali anginayo imali yokugibela ngiphinde emuva ekhaya futhi anginayo imali yokuthenga ukudla wangiphendula semthamni inkosi ubaba unyazi lwezulu wathi hamba mfana ngifica esitolo kaBoxer esiphingo ngehla esitimeleni ngase ngihamba ke ngaka Boxer uma ngifika kaBoxer esitolo isitolo kupheki ukudla kuyadliwa abaye bathenga baphuma bathenga bahlala labadle ngafike nami ngabeka isihlalo silokho isikhwama sami etafuleni ngahlala
uma ngihleli kwaseqhamuka intombazane yinde le ntombazane ngiyacabanga ukuthi kwakuwusathanism futhi le ntombazane ngoba angibuyanga ngayibona ngayiqala ngayigcina ngalelo langa uShembe uyakwazi uthi uShembe uyakwazi ukulanda umuntu esihogweni amsebenzise la aphinde futhi amphise esihogweni ngoba wasesihogweni ngayibona intombazane leyodwa uma ngifikile la kaBoxer ngifike ngihlale kwaseqhamuka intombazane ifaka istar red ingube yibovu ibhluku elibovu isicathulo esibovu isokisi elibovu ibhluku elide elibovu ishirt elibovu iclashback ebovu isigqoko esibovu igahle iclashback ibisonto ngafika ihlale la phambi kwami la sihlukane ngetafula sibhekane kanje ibisikhipha iselfoni enkulu kunalo iphethe wena Shembe uma ivula iselfoni ithi iyafona imnyama bhuqa iselfoni imnyama kade yabaflethi ibisivela ikhali thawe ma khali bhekse kumina esitolo ngihlezi nayo la ibisithi kumina uxolo omkhulu akukho la sikhona shajwa ngeselfoni nami ngayiphendulela nje uyabona ngoba vele nami ngixakekele ngilambele wayesekhuluma uShembe kumina unyazi lezulu wathi kumina lalela lamfana thatha isihlabelelo uvule la kunefoto lika baba omkhulu esihlabelweni busuthatha iselfoni yalomntwana uyifake esihlabelelweni la kunefoto lika baba omkhulu ngamtshela lo mntwana uxakekile wathatha iselfoni yakhe wanginika ngavuhlabelo ngahlabelweni usethi inkosi inyangazi kwakusahlanjwa ngezihlanu yasithi ngimtshela akhipha isihlanu ahlambuluke Shembe akasonke lo mntwana nhlobo Shembe wakhipha isihlanu ahlambuluka wayesithi ngimtshela akhipha upondwe wawukhipha u2 ohlangene ukuthi abika acele enkosini ubaba omkhulu ehlabelweni ukuthi yamshajela iselfoni iselfoni isesihlabelelweni kwenzeka lokho Shembe iveli isesihlabelelweni ayifaka esihlabelelweni iselfoni khipha lo mntwana u2 wanginika ngafaka laphana esihlabelelweni efotweni ngase wayesethi uShembe ngihlale ngilinde nayo intombazana yahlala ilinde isikhashana esincane kwafika kami angingene ngaphakathi esitolo ngibheka ukuthi yini engayithola ngathola uvase nomncane ongaka ngangiphethe u6 imali ekhona phakathi kwaku6 only 6 ngathenga uvase nayo 6 ngabuya uyabona kwafika ukuthi ngakhwishiza nje uma ngibuyile kwafika umuntu sengikhohliwe umthawu konje khona ilokhu iselfoniekulehlabelele yabona ngesikhathi sengisithatha isihlabelo sami ngithi ngisifake esikhwameni sengikhohliwe uma ngithi hawu konje khona iselfoni mangiyithatha iselfoni kwathi nje bani isigcwele 100 la kwabhaleka khona umbhalo othi 100% unyazi wabhaleka ngelo isigcwele full iselfoni bese uShembe unyazi lezulu ngelokuze ngesihlabelela yebo ayizinqunywa amakhanda ziyekwe baba ayingizwile maningi amadatha amangiyokunika ngelila baba mshuma ishumi lamabhayibheli namabhayibheli amathathu ngaphezulu 13 amabhayibheli engawabhala mina ngoShembe nangaphezulu futhi kwalokho siyabonga baba kaNokuthula siyabonga Mshumayeli ayizathi baba kaNokuthula ngithi uyena impela sebakuthanda abantu manje bengicela ukubuza abangathandi mina abathanda uShembe abathandi mina abathanda uShembe lo ngembethe ngoba uShembe wenza le msebenzi akumina cha ngicela ukubuza baba kaNokuthula yini ocabanga ukuthi abantu bangakwenza ngoba akuthanda abantu yini ofisa abantu bakwenzele yona lalela-ke ngizoyikhuluma indaba ukwazwa mnandi umbuzo wakho uyabona ungibona nje mina ngihlezi emqashweni mina ney'ngane ngoSeptember mina ngishiselwe umuzi mina ngoSeptember last year bawufaka ibhomu umuzi washa kwakuyisonto ekuseni ngo-1 bawushaya bawungqongqisa umuzi washa ngoShembe unyazi lwezulu ngoba kwakuyimina ngedwa iy'ngane zazila ngoSeptember nonina zilana size sikhumbuze sinkosi ubaba inyanga yezulu ngisele ngedwa mina endlini izulu lalina kanti kuzofika abantu bawufaka ibhomu umuzi bawushisa washa wangqongqa kwafika inkosi unyazi wezulu ebusuku kumina yathi kumina vuka bothi liyabhubha mangivuka endlini umlilo ugcwele indlu umlilo sekukhihlikile lento amalahle wangivusa uShembe ngikhipha lapha ngijikele eminyango wathi awe Shembe ngambona futhi umuntu awushisa umuzi ngathi awuShembe
ngiphapha mina endlini kukhihlika amalahle indlu ibovu uqhuphu iyasha kodwa ngiphakathi mina kodwa ushembe ungisekelile angishile ngangaphumi mangisenjalo egcekeni igceke libovu uqhuphu umlilo shange bomb la ngithola ukuthi baphinde bazoyishaya kwenye indlu washo umuzi wonke ngasinda ngoshembe manje ngiyacela uNkulunkulu mayethandile yena angene kwabangcwele uma ethanda uNkulunkulu ngicela lokho kwenzeke ngoNkulunkulu oshembe unyazulezulu uyena ozobona ukuthi ke ungenzela kuphi ekutheni ke ngoba indawo sengiyitholile indawo ingibize 50,000 indawo ngitholela eMkhomazi enkosini yakalithuba yabona manje ngicela ushembe angisize uyena ozobona ukuthi le mali unginika kanjani ukuthi ngithole imali ukuthi ngithenge le ndawo obungakuyithenga indawo uyitholile kwathi 50,000 manje ngayithola 50,000 ngiyitholile kodwa manje angayithenga phela imali anginayo angisasebenzi ngokuphethe ngicela kushembe ngendlela azokwenza ngayo yena inkosi yami baba ushembe unyazulezulu indlela azokwenza ngayo angene kubantu isicelo sami bangizwele kuloko engikukhulumayo bangilekelele ekuthengeni indawo hayi ushembe uzokupha baba mase beyithengile bakhe nomuzi phela kungapheleli lapho konke kusothandweni labo kusothandweni lenkosi obaba ushembe unyazulezulu siyabonga baba kaNokuthula nganyaka ngiyabonga angibhena makhona noma ishunyana la ngikhunga ingelosi phela ngeke phela sengishaya idatha elingaka kukuwe phela kusothandweni labo baba siyabonga baba inkulu Manazaretha nonke emhlabeni wonke omakhumbo mane uNkulunkulu usefikile emhlabeni useyisiqu sesihlanu ngenkosi ushembe unyazulezulu ngicela simlandeleni sonke ushembe unyazulezulu singamngabazi wewe ushembe singamngabazi uNkulunkulu ushembe unyazulezulu ngoba usesikhombisile ukuthi uNkulunkulu nanga amabhilidi ushembe uyawakha ngezwi ukhuluma ngezwi ukuthi akwenzeke ukuthi kusolibala ukuthi uyena ushembe owulizwe owayewulizwe uyena ushembe owuNkulunkulu namhlanje kusabusa yena kuyoze kubhubha umhlaba la emhlabeni nasemazulwini ushembe unyazulezulu ayibonga inkosi amen ushembe uyindaba engakanani ushembe uyindaba enkulu kakhulu ushembe akazeki indaba yakhe ushembe ngeke umlinganise nalutho akukho okungangoshembe emhlabeni nasemazulwini la emhlabeni nasemazulwini kukhona ushembe unyazulezulu lonke nangaphansi kolwandle nangaphezulu kolwandle umhlaba wonke omakhumomani nasemazulwini nasemhlabeni kukhonya ushembe unyazulezulu amen inkosi ibuseni kuzwile amen amnanda mangakanani amadatha amkhulu ozonginikeza wona angaphezulu kwama40 mina ngaloba amabhayibheli angaphezulu kwama44 ngoshembe nayo yenye idatha engikunika yona ngelilanga ngisekhona lapha ekhaya eMbumbulu usuku umfana wakalembeda kasonto leNazaretha uqhamuka kumina uyakhala kwakuyisonto qhamuka kumina uyakhala uza kunithawu uthi awubaba Shezi ngithi yini uyakhala mihla inyembezi ngithi mina yini kwenze njani kunenkomo kubo inkomo isithole senkomo esimhlophe esasala kwani nje umuntu bebe yakubona nje ayinqena uqashuka intamo iqonde ngqo kuwe ifika ukunyathele la idluku ukuluma manje nabo sebeyayisaba kanti bayifuyile manje ufika kumina laphana uyakhala ngithi mina yini uthi ke uzotshela ku50 ufuna ukuhamba enyangeni ayothenga umuthi usethenjiswe inyanga umuthi wokugoba lenkomo ngathi mina ayilembetha uma mfowethu into ayilembetha mfowethu anginayo imali wathi ungisiza ngathi mina yini lenkomo inani washo ngathi haya ikhona inkomo ngenze njalo washo akhali ngasethi mina ke ake sambe sekuyena iyona lenkomo engesiyoyibona wathi hey babushethu uzolunga ngathi mina ayasambe sekona akukho kuhlula ushembe ngase ngithatha ingubo yami le enomuqa yona le nomuqa engagqokwa engagqokwa ulamthuthu nombani futhi ongakuyigqoke ngoba na ukuthi yakufanela cha hawu ngayithanda ngoba wayigqoka saba ngathi mina sambele mbede
sathi masiqhamuka lenkomo yavela yakudlutshani yafutha kodwa ibona ke babshezwa washo ngathi mina ungabaleki muthi ukubaleka ngathi mntangeni hamba ukamanzi womba kamanzi ngojeke kubo ngathi alethela wawaletha ngafaka isandla ngathi shembe babanyazi lezulu ngase ngiyithatha lamazi ngayicela inkomo ikude ithema izane ngizokulokhuza ngabona ithela ngamanzi ayathamba inkomo yanika indlebe inkomo yafutha athola yangibuka bathi bona abantu basebephumile inkalo ngeenkalo bebuka inkinga enziwa lenkomo ngase mina phuthuma futhi ukamanye wawakha futhi amanye amazi ngojeke ngathi le wawaletha ithema isonjalo lesibili ngaphinde ngayithela yayeyama yafutha yanika indlebe ngathi mnambuka amanye futhi esithathu wamba wakha ngayithele vende lotho lo linkomo bathi wona hawu ngamanzi nje ngathi mnambani iqaqa kwasuka mifuthi yafe ngayiqaqa intaba isilotho lo linkomo ilothi sawushembe ngamanzi abusini ayaze inkulu indaba esontweni awuyaze inkulu indaba esontweni amen hayi kushuthi amadatha nje bambona ngalelo langa ushembe embumbulu ukuthi uNkulunkulu baba ushembe unyazi lwethu kushuthi amadatha nje esingathola kuwe maningi nqaba awu shembe kuyomela sihlele isikhathi maningi kuyomela sihlele isikhathi amadatha enkosi ubaba mkhulu amadatha enkosi ubaba ilanga lamalanga amadatha enkosi ubaba inyanga yezulu amadatha enkosi ubaba uthingo lomakhosazana amadatha enkosi ushembe baba unyazi lwezulu maningi hayi siyohlela isikhathi sike siye noma ke studio sihlale nje phansi sixoxe le ndaba ibuku izizwe ngoba sekuyisikhathi sokuthi batshaze le ndaba ukuthi inkosi ushembe unyazi lwezulu ngesikhathi emayisisimayo ngolwesithathu shembe la ethempelini ngolwesithathu kulesonto edlule awukhuluma indaba endala isintombazane ngalena shembe ebihlanya ebusuku shembe idimoni ngalithandazela idimoni lahamba libuya ngaze ngathi shembe nyazi lwezulu ngilekelele thatha uvaseni ayikhothisa busamanzi ngayithela yathamba yalala hayi siyabonga yalala ithe mayelele masengithi ngiyahamba sengithi sisindile yathi inkosi uyazwezulu hayi kamanzi uthela idimoni licashe phezu kwendlu lilinde mangihambe eqedela uvuke shembe hayi ngahamba nganganaki la esilaheni sikababa la lesesila waqhamuka umfana uqhamuka lethu umfana uyapi uyekami kade yodla edokodweni manje abashumayeli sebethi ngimlandela yokhomba idokoda asuka kulona kanti indlela ushambanga ukuphinde emuva seliphinde lavuka futhi idimoni lentombazana mangithi nginaba abantu bangungile iyabhonga yenza yonke into ngathi mina yise kwenze njani futhi maselivukile yayisithi inkosi uyazwela lalela la ikhamanzi uchele phezu kwendlu belibhace phezu kwendlu belingahambile ngawakha amanzi ngachela phezu kwendlu nangaphakathi yayathi lotho lo lintombazane yazumeka yalala ngasekusinda kwayo sekuhamba kwedimoni ngegama lonyazi lwezulu yebo nkosi amen maningi amadatha ngiyokunika ngenilanga awu siyabonga baba kaNokuthu ngiyabonga ngiyabonga inkosi ibuseni kuzini amen awazi ngajabula yazi kushuthi noma sesingangaye sabatheni sesiyidlile inkonzo hayi ngiyabonga baba sengicela ukuya lapha kushembe ke ngiyozwa idatha lakhona nangale amen ngiyabonga nathi thina esikhathi lela abe nanye futhi emathempelini ngoba ushembe unyazo luzugcwele wonke umhlaba akukho la engekho khona kodwa yabona isonto sekumele lithuthuke kube nezipikhe ezizwakala nala ngoba manje yabona manje into ukuthi imani gadile inkonzo nisayizi yanilimaza lokho kuzokwenzeka ngoshembe unyazi lwezulu kuzokwenzeka hayi siyabonga baba ngiyabonga kakhulu baba Nkosi ibuseni kuzini amen baba nini ngo-2000 bani ngo-2007 ngoMeyi ebusika kaMgugu eMbumbulu ethempelini eliphethwe baba umshumela uGumede esekumshumela ubaba uQaba namhlanje ngangiqala ngami ukubona inkomo ithandaza shembe kusuka umfana kwakuyisabathe ekseni wakhona kaGumede afike la ethempelini abeka isuthu likaMkhulu wakhe nemnazaretha abese ephinde ekhaya wayokhipha inkomo uma ekhipha inkomo umzila wenkomo udlula eceleni kwethempeli nali ithempeli kunetshe elimhlophe ngaphandle kwethempeli mawugudla indlela inkomo ngesikhathi zihamba inkomo
lenye inkomo imazi yayinkonyamba netholelayo ibisibona lelitshe likaShembe inkomo kwakuyisabatha ekseni ngo7 ngoMeyi 2007 isikhathi kababuthiwe uma inkomo ibona lelitshe yasibona lelitshe inkomo zahamba ezinye yasala yona netholelayo yabona lelitshe qede yanuka yasiguqa ngamadolo manye inkomo yathi voso yaguqa yanuka itshe yasibeka idevu phezukwayo yacimela yaqala yabubula ngathi yabubula ithe suka yaphahluka ithi inkomo Shembe baba thingo lomakhosazana sicela uhambe nathi njoba siyodla nje edlelweni uzivikele kuzo zonke ilwane nobungozi iyazisho futhi yadofezela nezinyoka nazo kusho inkomo edlutshani ngangiqala ngicela ukuze inkomo ikhuluma Shembe yasivuka isihambe inkomo wathi mina uShembe kanti uthandazwana izinkomo okufakazela ukuthi waphuma wahlika entabeni wahlika entabeni esezwa lonke ulimi nolezilwane zonke ilimi angatinja la embumbuli inja kwakuyisabatha ekseni ngangiye emathempelini ngophasika ekseni uDisemba ebusika endete ehloko uma ngimile bese kuqhamuka inja isimakusenja nje sambe sifunele singase siphilise ngako emgqomeni yododi bese kuqhamuka imoto ngesikhathi sithi siyawela ithi yawela lenja yaqhamuka imoto yakhijima zasezitholeni inja nemoto yashaya imoto ishaya enjeni la ngayizwa inja isho ngqo ithi kewu ngesikhathi ithi kewu ithi Shembe inja Shembe ethatha inja ifaka phansi kwemoto imoto yejomba inja yavuka inja yazambela yathuntuthela umzimba inja yaqhubeka nokudlela ngoba isindiso ithe Shembe nyazilwezulu kushinja Shembe kushinja Obithe Shembe nyazilwezulu ngisindisa Shembe ethatha ayifaka phansi kwemoto imoto yayijomba yavuka inja yamba qhuba nekwenzayo yasisoka yathi inja Shembe ngesikhathi ithi kewu ithi Shembe nyazilwezulu inja yasindi inja ngoba ibizwe Shembe kodwa wena uyinkinga wena ushawa imoto ufe kodwa uyinazaretha njani ushawa imoto ufe mina siyaKhenani kulonyaka ongale kwalodlule kulonyaka ongale kwalodlule oba u2022 mangaphosisi mangeve u2023 siyaKhenani uyabona la nanku umbala nanku ngiyawubona umbala imoto eveni siyaleni iqhamuka yakhijima yafika yazobhashwa ngomleze wami lo wezwa yangishaya kakhulu yangiyabhaga yazobhashwa kodwa angivaze ngilimale angivaze ngiphuke angivaze ngibe nalutho Shembe yangizwa kahle Shembe kodwa wena ushawa imoto ufe uyinazalethe njani Nihlekani data udlulwa inja ishawa imoto yabiza uShembe yangafu uShembe wayifaka phansi kwemoto inja yaphuma inja izambela eyivikela kodwa wena umnazaletho kodwa nishawa imoto ufe yini njalo yabona mase ngangayinyathela minyoka yabona lolukhukho lo ingaki isidumbu sayo inyoka ingaka yayingaka ubude engaloluphi ingangalolubhoko ubude angithi manje ngiyahamba phela ngisehlobo kwenile indlela isukaphi isuka ekhaya ngiwela ngembumbulu ezitolo ngangisakhe embumbulu uma ngithi eminye ntambama ehlobo kuyashisa mangithi nginje chifi ngizwe into ifutha kanti inyoka kodwa ayivanga izingenze lutho yezwa kahle wayibamba uShembe yangangiqwaphaza enkulu inyoka lemnyama weShembe heyibo yangizwa kahle ngengajomba yangangenza ilutho uShembe ayibamba ngesikhathi nginyathele ngonyawo phela mina ngithi angiboni mina kwenini wayibamba uShembe ngqi yangangenza ilutho inyoka mhlawumbe kube wena ezokushaya ufe uyabona nezethi shawa inyoka ufe ngoba inkosi iyangazo isikhathi igcoba abavangeli ngolokhuze ngo1993 kwakuyisabatha emva kwenkonzo yasemini ntambama igcoba abavangeli ithi ngiyanika amandla
niyonyathela izinyoka ngezinyawo ngeke zinyenze lutho, niyothandazela abantu basinde ngeke niyothandazela abantu nikhiphe amadimoni baphile. Ithi kodwa singajatshuliswa yiloko, asijatshuliswe ukuthi amagama ethu alotshiwe encwadini yokuphila yibonge inkosi, inkosi ibusenikuzwile. Amen. Awu injani le ndaba? Ayijalo. Ya ingakanani le ndaba? Hayi indaba enkulu. Inkulu ingakanani le ndaba baba? Inkulu indaba, uShembe uyindaba enkulu. Ba. Sekusele kuthina eManazaretha, asingamngabazi uShembe. Futhi eManazaretha asiyekeni ukucula amagama enkonzo emngcwabeni ngoba sithi sidonsa abantu. uShembe kuphela odonsa abantu. Shembe. Uma uhlabelela amagama enkonzo emngcwabeni, khomba ukuthi uShembe uyamngabazi, ingilosi yakhe iyadumala ngawe. Lamagama amaningi kangaka la hlabeleleni awu-242 usowaqedile yini uzohlabela amagama enkonzo? Mawumnazaretha musu ukuhlabela amagama enkonzo. Wahlabelela bona benkonzo wena musu ukubavumela, musu ukwavuma. Ngoba uthunaza ingilosi yakho, uthunaza noShembe ukuthi lezi hlaba uShembe ayibhalile kusho ukuthi azisebe wena musu uhehwa abantu asingamngabazi uShembe. Njengoba sebehlabela nasethempelini nje manje. Akulungile ukulahlwa lokho kusamagama enkonzo. Ukulahlwa ngoba uthi udonsa abantu emngcwabeni, ukulahlwa. Ungahlabela amagama enkonzo, nanka amagama ehlabelelweni. Hayi listen. ZaManazaretha. Hawu ngiyabonga baba kakhulu. Asiphineni ngicela ukuhlabela amagama enkonzo ngoba sithi sidonsa abantu, uShembe kuphela odonsa abantu, ayibonge inkosi. Amen. Inkosi ibusenikuzwile. Amen. Amen. uShembe angene kubantu nje banginikelele ngithola imali ukuthi ngithenga indawo ngakhe. Hayi uShembe uzokwenza njalo. Amen, ngiyabonga. Inkosi ibusenikuzwile. Amen. Amen. Kanjani kuba ungekho Shembe? Hey madoda. Hey indaba enkulu ke mntele. Le indaba ayilinganiswe nalutho. Hayi cha. Uyabona buka lana. Ngangiqala mina, uyabona imbulunga. Uyabona imbulunga yezulu, isigaxa sezulu. Ngangiqala ngami ukubona izulu. Imbulunga yezulu. Kodwa kwaku-2006 ngoMashi. Ngesonto ngangensimini ngilima. Yezwa kahle. Uma ngilima mina ensimini, angiboni izulu selihlomile. Wasememeza unkosikazi ethi baba Nokuthula, phuthuma yeka nali izulu. Ngathi ngingena endlini ngangena nalo izulu. Laselishila izulu. Ngesikhathi ngingena nalo lashaya izulu. Yangena imbulunga yezulu. Ngesikhathi lingena izulu ngangiqala nxa ukubona izulu mina. Uyabona lishaya isiginci ephinyifweni lonkosikazi izulu. Lishaya isiginci wayesalithakasela uManhlanzi. Ngani ngoba wathe lokho walithakasela wanuka intuthu ukuhlangana intuthu walithakasela la laphuma lashaya ukwatapheya labuya langena endlini walithakasela walithatha uShembe izulu walijikijela emhosheni lawo shaya isihlahla emfuleni lase liyadlula. Shembe ngegama lonyazi wezulu lishaya isiginci. Lishaya isiginci ephinyifweni likaManhlanzi, lishaya isiginci alivaze liqhume, cha aliqhumanga, la lishaya isiginci. Imbulunga engake bovu wayithakasela ebiza abakaShembe kaNhlanzi kaNhliziyo kaMayekisa qede laye laphuma lashaya isihlahla lashaya sabunye ihlahla lase liyadlula. Hayi siyabonga baba, izinqunywa amakhandazeka inkulu le ndaba. Amen. Amen. Hayi siyabonga. Maningi amadathi nqaba. Hayi siyabona. Hayi ngikhumbuza nje. Sengicela ukuya enkonzweni manje baba. Ngophela maningi uloke ngikhumbuza nje, engikhumbuze. Uzongikhumbuza nabanye. Ya sengicela ukuya enkonzweni sobonana makubuya baba. Uhambe nonyazi lwezulu ubusenikuzweni. Amen. Hey Shembe. Baba Mshumayeli mangakanani amadatha sazosipha wona? Angaphezulu kwama-40 more than 40 data. Usazosipha lezi zinto. Angaphezulu kwama-40 more than 40 data. More than. Thank you Mshumayeli. Baba kaNokuthula. Thank you. In the Bankuloo.